Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ingane zakwethu ngicela ukuthi uyavelile ikhasi, ngicela wenze kufanele icofa subscribe ulike bese uphinde udlulise ukuphawula ku-comment section. Indaba eningi nayo umculi kaMaskandi u-Ali Mgube uphumele obala wadlulisa amazwi enduduzo ngoDubula, waphinde nje futhi wabalula izinto eziningi ezithinta uDubula kwazise-ke bekuwumlandeli womculo wakhe la endimeni kaMaskandi. Umfoka Mgube-ke uveze izindaba zokuthi uDubula uyafihlwa ngomgqibelo kwaNongoma ekhaya kubo. Waphinda futhi uMgube waveza izindaba zokuthi abantu abathi ukwehlisa ukuthuka uDubula ngoba akasekho emhlabeni, ayisekho into asebemthukela yona. Yebo, khona uwenzile amaphutha empilweni kodwa manje asisekho isidingo sokuthi bemthuke. Kanti-ke uMgube uphinde futhi wacela abantu amabhinca kanye nezinduna kanye nabantu nje ade bazi uDubula ukuthi abaphelele kwaNongoma. Ngale ukhuluma kakhulu-ke nansi inkulumo kaMgube. Bafowethu, u-Ali lokhulumayo wakaMgube, bafowethu, umndeni wakaMbatha kaDubula Mbatha usishiyile ngosuku langesonto, ukuthi angidlulise ukuthi nginazise ukuthi uDubula uyabekwa ngeSabatha lapha yakwaNongoma esigodini saseMaye. Bafowethu, siyojabula kakhulu ukubona abantu abenabo ku-TikTok, ama-TikTokers ekhona ezomvalelisa nabalandeli bakaMaskandi, njengoba sazi ukuthi uDubula ube umlandeli kaMaskandi. Even nabaculi abayothola ithuba siyokuthokozela ukuthi sibone bekhona, siyoduduza umndeni wakaMbatha ngokhanjelwa uDubula. Ngizoba nesicelo la ngane zakwethu sokuthi sithi ukwehlisa kancane ukukhuluma kabi ngoDubula njengoba engasekho emhlabeni, mhlambe silokhu sibeka amaphutha awenzile senze ngathi ubekudeserve ukufa. Akekho umuntu odeserve ukufa bafowethu, noma engona kangakanani emhlabeni. Sinabantu esibaziyo ukuthi bababulali, bayizigebengu, bayiphilisa ngokuthatha ngenkani izinto zabanye abantu. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi umuntu ugcina mhlambe esethola umvuzo ofana nakho ukufa lokhu, kodwa akuze kungenzeka ukuthi umuntu mangabe sehambile emhlabeni kuthiwe bekufanele ahambe ngoba ubenza 1 no 2 no 3, ngoba ekugcineni lowo muntu usuke nomndeni nezihlobo nabo bonke abantu abamaziyo. Othola ukuthi ngaleso sikhathi nesehambile ubuhlungu sebusele nabaphilayo. Ngicela siwucabangele umndeni kaDubula bafowethu, ukuthi uDubula mhlambe ku-TikTok khona abantu abengabaphathi kahle. Ngiyacela bafowethu ukuthi singabe sisakusebenzisa kakhulu lokho, ngoba ekugcineni uDubula ube etshela ukuthi uyadlala, noma-ke esebe isibonelo kwabanye abasasele ukuthi kuyenzeka ukuthi uyadlala ku-TikTok ugcine ngempela usuvelelwe ingozi yokufa. Kodwa nje ekugcineni asuhloniphe umndeni wakhe, sihloniphe izihlobo zakhe, sibahloniphe bonke abantu bebesondelene naye ngoba basele nezindlungu. Esambeni siyombeka endlini yakhe yokugcina, siduduza umndeni wakhe, simkhulule ahambe, singalokho sijaja ukufa kwakhe, ngoba abasele siyabathunuka abafowethu abasondelene naye nezihlobo zakhe. Ngicela abafowethu ukuthi-ke siphumeleleni ngomgqibelo, siyombeka uDubula. Sizamile kakhulu thina besondelene nawe uDubula ukumkhuza, simbonise, simxwayise, kodwa-ke iy'xwayiso zethu akazange akwazi ukuyithatha uDubula, ngoba lento ka-TikTok ithi ayifane ne-drugs mayisekungenile, akubi lula ukuthi umuntu akususe kiyo. So nje-ke bafowethu, sizamile, sehlulekile, futhi naye isabelo sakhe sokuthi emhlabeni uyohamba kanje. Akekho futhi umuntu esingamsola mhlambe ngokuhamba kwakhe. Okwethu ukuthi ngesiduduza umndeni, simphelezele uDubula, simbeke endlini yakhe yokugcina. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, siyothokoza ukuphumelela kwenu. Niphile nonke ema-South Africa. Ngiyabonga.